Hi guys, sanibonani, welcome back to my channel. Welcome back to yet another video. Thank you so much, you guys, for tuning in. Very much welcome. Igama lami uPhilile Barbara. Ngiyabonga kakhulu for tuning in to Chilling with Philile. Thank you so much for your love, you guys. Please do subscribe, like the video, and share it as well. So yeah, guys, I know I'm late when it comes to Uthando Nesthembu. The previous episode, eyadlala, you guys, I haven't done a review when it comes to that particular episode. Even though, honestly, I do not do all the episodes when it comes to my reviews on Uthando Nesthembu. I only do them when I honestly get a chance. Guys, oh, how hard it is to run two channels. I find it so difficult ukuthi ngihambise ama-channel amabili ngesikhathi esisodwa, you guys. At the same time, I have to record and upload kuPhilile Barbara's Entertainment. At the same time, I must have to record and upload ngapha, you guys, ku-Chilling with Philile. Hey, kunzima kakhulu, you guys. Leso sikhathi no 9 to 5, yazini, kunzima, you guys. That's why ibona sometimes I do not do ama-reviews eThando Nesithembu every time. I do, I try by all means, ngoba ngiyaphosta nomunye umgosi ongasi ama-reviews, but ngiyathanda ukuthi ama-reviews amaThando Nesithembu ngiwalethe kule channel, angisawabeki ngale kuPhilile Barbara's Entertainment. Uma ungabe uyinakile leyo nto, ungabeka ngapha manje ku-Chilling with Philile. Ngizothi ngingahlanganisi ke, ngizothanda ukuthi ngibuke futhi nomnakwethu, mhlawumbe ngizobe ngisenza futhi nama-reviews amnakwethu, ngiwalahlele ngapha naku-Chilling with Philile, you guys. That side kube umgosi nje weyawo ama-celebrity nayo yonke into, you guys. Ngizama ukuthi ngihlukanise izinto. So Uthando Nosithembu ngilibeka ngapha every time, kodwa isikhathi-ke, bafethu, no ways. Trying to run two channels kunzima, ngisifica nje, yazini, ngimatasatasa, ngiyahluleka, you guys. So I wanted to do a review when it comes to the latest episode edlalile. Sibonile laphana baba issue kababa Musa Mseleku noSne. Kuneludaba futhi laphana olukaLwandle noMpumelelo nobaba wabo obesenza i-traditional ritual, something like that. Nale kababa Mseleku, the meeting with the amakhosikazi. Okay, I'm not gonna get into everything, but mina ngithanda ukukhuluma kakhulu ngale kaSne. Ubaba uMusa Mseleku njengoba eya laphana ke endlini kamama uMacele and kuhlala uSne kuleyo ndawo. Angazi ukuthi uhlala noma ubehlala, akasahlala lapho, ngoba ngendlela uma efika, ngendlela okubukeka ngakhona, ngathi akusekho umuntu ohlala lapha. Kubonakala ngani? Kubonakala ngamabhodwe abolile nazo zonke leziya zinto. Angazi, you guys, umbhede nje umahliphihliphi, yonke into. You know what, angazi usahlala lapha uSne, ngoba guys, enye into engiyinakile mina, every time mangabe ngibona uSne kuma-episodes akaThando Nesithembu, ungale kuMacele. UMacele akasahlala eMzumbe, uMacele uhlala ngale ngase, bathi kukuphi, you guys? But anyway, indlu yakhe yaseMzumbe yiyo ehlala uSne, or yiyo ebihlala uSne. Does uSne still live kule ndlu or unga? Ngoba mina ngimbona usually, you guys, uma ngabe ngibuka uThando Nesithembu, ngimbona engale kumama Macele, unless usuke ehambile nje, but then I do not know. Nisho ukuthi mhlawumbe ushiya yonke lento ingamahliphihliphi kanjena nje, ngoba usuke ngempela emadodeni, kanti emadodeni kuhanjwe amalanga amangakhi ukuthi amabhodwe angaze ashintshe i-colour nje, akhonti abe yellow, abe njani, Suke ehambe amalanga amangaki kuleyo ndoda leyo? Uma ehambile, ufike ahlala inyanga yonke, mhlawumbe amaviki, into ey'kanjalo, ngoba ubaba wakhe uMusa Mseleku uyafika laphayana, guys, kuleya ndlu, afice nje, eyi, yazini, ushoda nje iy'mpethu, mhlawumbe ney'mpethu nje ukuthi asizibonanga. Abonise laphana ke esitofini amabhodo, yazini, kuyancintika nje, abuye aye lapha ekamereni ngombhede, yazini, angazi, ngathi kudlule nje, bathi yini le nokudlula, ngizobuya ngiyikhumbule, you guys. So angazi, you guys, does she even stay there or wayehlala lapho, mhlambe washiya kunjalo, akasekho lapha, angazi. Kodwa that was very very embarrassing, yeah, bekuphathisa amahloni ngempela, you guys, ukuthi ungathi umntwana oyintombazana ile ndlu ahlala kuyo, kodwa inje, but iyabonisa ukuthi khona kudala engekho, shuthi washiya kunjalo. Ongakuthi mhlawumbe uSine naye kube wayethi ehamba washiya eklinile, wawasha amabhodo yakhe, wapaka lapha ngasekhabetheni, wabeka lapha umbhedi, washiya endlulile, wandlula wandlula, noma engekho-ke, at least endlini kube sikuni. Manje ubaba uMusa Mseleku uma efika laphayana, hhayi hhayi, ngiyakutshela, angazi, you guys, ukuthi what is going on. USine yena unjalo, umuntu uyambuka, you guys, uSine ngathi ulwana umntwana oyekelela into ekanjalo, akanandaba nje ne-life, yazi, akanandaba. As long nje uSine akakwazi ukucabangela i-tomorrow, uSine ucabanga leso sikhathi, into yaleso sikhathi, ukuthi kusasa kuzobe kwenzekeni, kutheni, ngizobe ngikuphi. Ngathi nguloya muntu nje angazi, asithi nje uspoiled man. Ngisho mhlambe zonke lezi zinto vele unokwenzelwa, mhlambe uyahluleka ukuzenzela, angazi, but noma umbuka nje uSine, uyambona ukuthi uspoiled. Angiboni ukuthi uSine uyakwazi ukuwasha. Can she wash? Into ey'kanjalo nje, you guys, angazi man. Ula mntwana ongathi u-spoilt man, njengoba ubaba uMusa Mseleku ehlala ekhala ngaye nje ukuthi okay, ngumuntu nje okuye ebafaneni, yazini, amosha imali ebafaneni, enze ukuthini, angabi nandaba ney'ngane zakhe. Angazi, you guys, yonke leyo nto angithi siyibuka on the show, kodwa-ke ukuthi indawo ahlala kuyo, noma ngabe mhlawumbe besehambe ye kumama Macele mhlawumbe kwesikhathi or ehambeke kuleyo ndoda-ke, bekumele ukuthi ashiye endlini anjani, undlule umbhede. Umbhede, noma ngabe uhamba ukuthi uzobuya kusasa or ntambama, into kanje, umbhede ushiye undlule, ungashiyi umbhede ungandlulanga, ngoba you never know who's gonna be there before you or into ey'kanjalo, you guys, ukuthi uzobuya noma ngeke ubuye. Awukwazi ukushiya umbhede, you guys, unjalo ungandlulwanga. Noma ngabe kuthiwa uyahamba uyobuya kusasa, ndlula umbhede, washa amabhodi, washiye nje, wadrayile, wabekile ekhabetheni, ubeke kahle, ushiye nje yonke into, kube nje ukuthi awukho, kodwa endlini la kushaya umoya, ku-right. Kodwa uma ngabe kuzofika abanye abantu, njengoba-ke leyana indlu kamama Macele, bese kuzofika ubaba uMusa Mseleku afice nje kunje ya. Hayi, angazi, you guys, ukuthi ithini indaba kaSne. Kodwa-ke khona sikubonile-ke, you guys, when it comes to that particular part. Bese-ke kodwa ngibina bese ngithi ubaba uMusa Mseleku, did he really have to show abantu leya nto leya? Noma ngabe sekuthiwa ubezama ukuthi njengoba uke wagxekwa ubaba uMusa Mseleku ngabalandeli, bathi, you know what, indlela aphatha ngayo Sne akamfanisi nezinye ingane. Okay, uMpumelelo ba-spoilt, ababona nje nabolwandle, ubaba uMusa Mseleku ba-treat-a njengamadoda, basengabantwana, kodwa ubaba uMusa Mseleku sefuna bebe ngamadoda, abathengela iy'moto, abathinithini nje. Kodwa indlela enza ngakhona when it comes to uMpumelelo, no especially nje uMpumelelo nolwandle, is different from uSne. Indlela uSne aphatheka ngayo, bakhala-ke abantu laphana ukuthi no ways, uSne yena umenzelani zonke lezi zinto ozenzela abafana. Asi mhlawumbe vele beqale ngalaba abakhulu, singakhulumi ngalezi ngane ezincane eziphansi, sikhulume nje ngoMpumelelo nolwandle noSne. Kukhona uMpilo laphana kaMakhumalo, even though asibone okuningi kakhulu ngoMpilo. Okay, kukhona futhi u-Abongwe, I think u-Abongwe uhlala eJoburg, into ey'kanjalo, you guys. But uSne yena, bakhala-ke abantu ukuthi baba uMusa Mseleku, no, this is not how you can treat your daughter. Naye menzele something, noma ngabe mhlambe uyakuhlaza emphakathini or, but okusalayo indodakazi yakho, m-treat-e nawe njengomntanakho. So I think ubaba uMusa Mseleku besekazama ukubonisa abantu ukuthi, you know what, this is why mina uSne nginganandaba naye, this is what she does, ngoba ngathi ngiyamnaka, ngithi ngimenzela izinto, uyangi-disappoint-a always, this is what she does. But mina sengiyasho ukuthi even though noma ngabe mhlawumbe efuna ukugeza igama lakhe-ke ebantwini, ukuthi abantu bamgxekile ngendlela aphatha ngayo uSne, usengaze kodwa ayebonisa yonke le nto leya, you guys, ukuthi nje vele abantu bethi, hayi, that's why Musa Mseleku does not treat this girl properly, that's why Musa Mseleku ubefuna lokho vele ubaba uMusa Mseleku, ukuthi singabantu sithi that's why emphatha kanje, that's why engenandaba, that's why engamenzeli izinto, ngoba uSne yilokhu akwenzayo. Ubefuna lokhu ubaba uMusa Mseleku. Kodwa mina ngithi awukwazi ukuyihlaza ingane yakho, bekumele lokhuyana njengobaba wey'ngane uvale nje, ungakubonisi ebantwini. But ubaba uMusa Mseleku had to use it ukuthi abantu babone ukuthi why kunjena phakathi kwakhe noSne. Kumele aze ayoveza, nkosi yami, ubudlapha bakho bungakuyani ebantwini just to prove a point. Hayi, kodwa nami ngiyamgxeka ubaba uMusa Mseleku, you guys. Okay, ngiyamgxeka uSne for being idlapha ngaleyo ndlela leyo nje, ukuthi uhambe, noma ukuthi uhambe inyanga or uhamba amalanga, ushiye kunjeya kumahliphihliphi. But still naye ubaba uMusa Mseleku ngiyamgxeka. Why do you have to do this to your daughter just to prove a point ebantwini ukuthi, you know what, this anti nihleli ithi uSne ngimphatha kanje, bukani ukuthi uSne wenzani? Uveze nje lokhana, kuveza nje ubuze bomuntu nje ebantwini, you guys. Like, for me that is a no. But anyway, sidlule lapho-ke, siye kuleya part where ubaba uMusa Mseleku wenza i-cleansing. Unamadodana-ke ke ekuyiwa amadala, uLwandle noMpumelelo. Siyabona kwenza umsebenzi laphana wabantu abadala. Bengazi ukuthi ziyenziwa lezi zinto kaMseleku, kodwa-ke hhayi, kuyacaca ukuthi akhe ziyenziwa. Bebe besenza i-ritual laphiyana yoku-cleansa, angazi, umuzi, into ey'kanjalo. Guys, siyambona uMusa Mseleku. But for me, mina i-belief yami, don't do that on camera. I know ukuthi vele une-reality show baba uMusa Mseleku, Uthando Nesithembu, okay, namanye, Impilo Nesithembu, whatever it is. But for that part, for me nje, especially nje uLwandle ma ezofikela abadala, yonke into ifakwe on camera, on record, for me nje I kind of ngiyazi ukuthi singabantu vele asikholelwe entweni eyodwa here, guys. For me nje bekungamele le nto ifakwe on record. Why kungathanga leso sikhathi uLwandle uma esevukela ngabadala, you guys, acime ikhamera? For me, no. Umuntu nje onomoya mina o-prophet-ayo, abantu nje abanabadala, kuthi idlozi liyavuka nje bo bo on camera. I just don't believe in it. But anyways, ikhona okwenzekile laphana, you guys, is mabe perform ritual. Siyabona kulayithwa amakeresi maningi nje laphana of so many colors. Ubhizi uMpumelelo akanabo abadala, kodwa phela njengomntana naye laphana wakaMseleku omdala uyancedincedisa, bayenzani nobaba wabo, and uLwandle ke uyafikile abantu abadala ke. You know what, okay, that's when I got to know ukuthi uLwandle unamadlozi, into enjalo, you guys. Okay, that's good, that's okay. Kodwa ke I just blame the fact that it was put on record ngoba mina I don't believe in that. Why is it on record? Wavukela nje abadala phana uLwandle we. Hayi, kodwa uyasho ukuthi kodwa ngesikhathi kwenzeka, yes, uyakwazi ukuthi abezwe abadala ukuthi bathini, but kusho ukuthi angazi, mhlawumbe awukwazi ukufila ukuthi kwenzakalani at that particular time. Even after that mhlawumbe akakwazi ukuthi bekusenzekani, but ke bona ukuthi abadala uma bekhuluma bona uyabezwa. Ungumuntu nje onabantu abadala uLwandle Mseleku. Okay, we see that part of the cleansing, you guys. So ke sizothini? But for me, for lento ukuthi ibe on camera, bekumele kodwa noma besenza loya msebenzi, yonke into kusenziwa i-cleansing, uma kufika leya part ukuthi uLwandle uvukela abadala, kodwa ibe bacima amakhamera, you guys. This is just me, but ke hayi, angazi, you guys. It is what it is. This is what happened. Izinto ezimbili bengi-interested kuzo nje, udaba lukaSine nodaba lukaLwandle, ingane ezimbili, when it comes to the latest episode. Okunye nokunye sesizokhuluma ngokuya kwesikhathi uma silokhu silulandelela Uthando Nesithembu, you guys. Ama-meeting ababa uMusa Mseleku, we know futhi nje ukuthi when it comes to uMaNgwabe, uMaNgwabe indaba yama-meeting akayithandi, you guys. We know kunestori sakaMakhumalo ukuthi, you know what, uMakhumalo uyaphapha nje kuyo yonke into nje, ubamela uMusa Mseleku yonke into athi ayenziwe izoyenziwa, uvumelana nayo yonke into. Ziningi izinto ezishiwoyo, kuba khona abathi uMayeni. Okay, udaba lukaMayeni noMakhumalo, kunamafenzi akamakhumalo, kunamafenzi akaMayeni, uyazini, kuningi engikubona online, you guys, kungangulandeli into ey'kanjalo. So angazi laphana odabeni luka-number 5, you guys, ukuthi after that video that I made, ubaba uMusa Mseleku wayepostile laphana wa-caption ukuthi abahamba abahambayo sisala siyincenga konke lokhu. You guys, sizokhuluma isikhathi sihamba, but I was just interested to talk about these two incidents ngoba angisalandeleli kakhulu because ngibhizi, guys, ngiyahluleka ukurana ama-channel amabili nomsebenzi ngapha, okunye kuye ngiyakuyeke nje kudlule ngoba isikhathi ngisuke ngingenaso. But anyways, I managed to do this. I wanted to talk about uSne, I wanted to talk about ubaba uMusa Mseleku performing that ritual. Okunye nokunye sesizobe sikufakafaka kwamanye ama-reviews alandelayo. Thank you so much for watching the video. Uyilike, usubscribe ukwenzela ukuthi ungaphuthelwa ngama-episodes engiwalahlelayo ku-Chilling with Uphilile. Subscribe, ungasali usubscribe, ufake your bell on, and then I'll meet you again ku-video yami elandelayo. Bye.